Nginibingelele bafowethu ngiphinde nginamukele ku YouTube channel yethu. Bafowethu udaba enginiphathele lona ke namhlanje ngolithinta ke uMaster KG esimaziwe kakhulu ngengoma iJerusalema lapho esihamba khona ke nentokazi uNomcebo Zikode. Bafowethu ke sisakhuluma ngengoma iJerusalema ngitha ngisho ke lokho ukuthi le ngoma ke isaqhubha kahle ezimakethe ngesimanga ke sokuthi ke uMaster KG emavikini aphelile uke waposta ke posting inkundleni zokuxhumana ke ebonga ukuthi ke ingoma yakhe isenze kahle eItaly lapho ke edayise khona ke 350 copies okusho ukuthi ke ishaye ke i-triple platinum. Ngizokhumbula ke bafowethu ukuthi le ngoma ingoma yomhlaba konke akuyona yase South Africa kuphela. Waphinda ke futhi ke wabuya wazosho ukuthi ke izinto ezinhle isamlandela kanti ke eFrance ke isishaye ke idiamond lokho kusho ukuthi ke isidayise 250,000 copies. Bafowethu ke izindaba ezinhle lezi ezidinga ke ukushayelwa ihlombe. Akagcinanga ke lapho bafowethu uphinde ke wabuya wazosho ukuthi ke eGhana ke uyabonga kakhulu ngoba bekunama awards lapho ke ahlomule khona ke ngeaward ke iAfrican Artist of the Year. Bafowethu ke siyambongela kakhulu umfowethu usesebenzile kakhulu. Singagcini ke ngokubongela uMaster KG ake sibongeleke nenkosi ke yamabhinqa ke uKing Nuba bafowethu. Kuzokhumbuleka ukuthi ke uke wahlangana ke noTira enyangeni ke eziphelile uphinde ke wahlangana ke kuleli sodo noTira lapho kuTira veze khona ke ukuthi usezomxhasa ke shooting amafuphi uzomsponsorisha kodwa ke akavezanga ukuthi ke yini lena ke azomnikeza yona bafowethu. Izindaba ezinhle ke lezi sikuyi lockdown kodwa ke izindaba ezinhle ke lezi mina ngizofisa ukwazi ukuthi uthini wena ngalolu daba mahlanganeni kwi-comment section isixoxe ungakhohlwa ukuthi ke usubscribe ucomment ulike uphinde ushare ne video siyabonga bafowethu.